ayikho into kumuntu eyokwenzeka uma isidalwa sakhe singekho involved. Umoya womuntu yinto eyophila ingunaphakade engasoze yafa. Abaningi bethu isizathu into zabo zingalungi babanjwe izinto ezenzeka ezidalweni zabo. Lento yokuthi unesidalwa esibi ayisho ukuthi kuyini kunomthakathi, but ithi kungenzeka ukuthi kunomuntu owahamba ngendlela engafanele, wahamba ngendlela yesandla somuntu, and loyo muntu akasoze aphumelela, igazi lakhe likhalela impindiselo. So manimbiza nibiza umuntu obitha or angry, ongathi mayengena la ekhaya ngoba ehambe ngesandla somuntu akhoze umonakalo ngoba wahamba inhliziyo yakhe ingayifumana ngentethelelo. uKhayina wabulala uAbela, uAbela wafa, but mayisefile uNkulunkulu uthi iphimbo legazi likaAbela liyakhuluma kodwa likhuluma impindiselo. Ngizwakala? So wena ekhaya makuthoke nangu Abela uzala kwena ushisa impepho yambiza, ubiza umuntu okhuluma ini? Impindiselo. So ungaba sengozini yokuthi lesi sidalwa osifaka la ekhaya sijike sikhoza umonakalo ngoba isidalwa esingahlanjululwanga. That is why ngithi thathani le oil, angibuye ngize la. Izinenkosi lithi ugcobo umsebenzi walo ukuphula, ukunqamula, is to break, ukunqamula amajoka, bese lithi nokususa. Aligcini ngokulinqamula ijoka, liphinde lwenze njani? Lisusa, is to break and to remove. Alright. Abantu abanamajoka akusibo bodwa abantu abaphilayo. Khona abantu abangasekho kodwa abafa benamajoka. Abanye abafanga benamajoka babulawa amajoka. Kunomuntu kini othwetshuliwe. So njalo uma kuzophela unyaka kulala umuntu engagulanga ekhaya vela shone avuke ngasaphefumula. Nize nisola umthakathi kanti akuyena umthakathi. Leli joka lokuthwetshulwa lokuhamba komuntu before time alikaze lihlangane nogcobo oluzolephula lelo joka. So ugcobo umsebenzi walo lento yokuthi I have a prophet lithi nginomuntu ogotshelwe impilo yami ngaphansi komhlaba. Kubantu abafile bafa before time abangakhoza umonakalo empilweni yami. So iqala lapha iproblem enkulu ukuthi lesi sidalwa osibizayo isidalwa esi right na. Alright. Kuyenzeka ekhaya kube no aunt oshona engagananga. Bese kuthi nawe njalo mase kuya kwi process yokuthi umfana useqala ukuba serious kube khona into ezongena phakathi ixove. Ngoba umonakalo wesidalwa awulungiswanga. Okay, awufunda verse 9, Revelation chapter 6 verse 9. Nalapho sesivula uphawu. Yes, funda kahle. Nalapho sesivula uphawu lwesihlanu. Yes. Ngabona phansi kwealtare imphefumulo. Wabona ini? Oh, imphefumulo ayidisappear. I-altar ngesizulu umsamo. Niyangizwa? Emsamo ngabona, emsamo kanti kuhlala ini? Imiphefumulo. Qhubeka. Ngabona imphefumulo ngaphansi kwealtare. Yababebulewe ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Yes. Nangenxa yobufakazi ababenabo. Yes, babenza njani babebulewe? Qhubeka. Bamemeza ngezwi elikhulu bathi. Lemphefumulo kanti iyakhuluma. Hayi manina ngithi amadlozi amadimoni, amadlozi awakhuluma. Umuntu mayisefile uhambile asoyophinde abuye ezemhlabeni. But la makubhalwa, that is why abantu abasingisiwe incwadi yesambulo abayi understand ngoba incwadi yezidalwa.
ngezidalwa. That's the only book ekhuluma ngezidalwa, ekhuluma ngabantu abasezulwini. Iyona iyodwa. There is why bahleze beyijamba bethi incwadi econfusayo, econtradictayo, because incwadi against ibelief yabo. All right. Ngase ngibona ngaphansi kwealtar imiphefumulo yababebulewe yakhuluma ngephimbo ya umuntu mayisefile kanti unephimbo na gezwa kanti. So njengoba bengekho kodwa imphefumulo ikhona. Mawufuna ukwazi uthepha kanjani nale mphefumulo, uthepha nayo ngokuza ealtar emsamo. Futhi bonke labantu bakini abahamba njengoba nina nisindisiwe ningenawo umsamo, kodwa ikhona indawo la abagcinwa khona. Phela umidlozi ungalisebenzisa ungacabanga ukuthi idlo labantu abathwalisa abantu basebenza ngamadlozi abantu anganakiwe, ngoba bayazi ukuthi lonke idlozi liyayifuna indawo yokubhilonga ebizwa ngealtar. So lemphefumulo yayingaphansi kwealtar. So mawungenamsamo awunayo iproperty yemphefumulo yakini. Aningisana. Uma ungenawo umsamo awunayo iproperty. That is why nabafundi bakaJesu bebono Elijah bathi asibakhele namadokodo. Bayazi ukuthi umuntu mayingasakho fanele benayo into ebizwa ngedokodo. Idokodo ngesizulu uguqa sithandazi. So lemphefumulo yayilapha emsamo. Kodwa lemphefumulo yayingathule, yayimemeza ngezwi elikhulu. All right, qhubeka mamkhisi. Bamemeza ngezwi elikhulu bathi, koze kube nini mbuso ongcwele noqinisileyo. Bamemeza uNkulunkulu. Bamemeza kubani? Abasekho emhlabeni, kodwa lokho akusho ukuthi bayizimungulu bathule. Hayi anangizwa ngathi nikhona kodwa. Abasekho kodwa bamemeza ngezwi futhi noNkulunkulu uyabezwa. uNkulunkulu wenze njani? Abasekho emhlabeni, they are absent in the body, but ngokamoya in the throne of God. Basuka from the altar to the throne. Aningiswanga basuka emsamo baye esihlalweni sika Jehova. Izinto ayiqale esihlalweni siqale emsamo, bese isuka emsamo siye esihlalweni sika Jehova. Anizwa u2022 awuqali kuJehova, sizowuqala ngempepho emsamo bese uya kuJehova. Hlala phansi. So into eyenza izinto zakho zonke zifeyile uyiqala ngesonto, awusiqali emsamo. Angiphinde futhi into eyenza umshado wakho wafeyila, nashade esontweni nishadelwa umfundisi, kanti umshado uqala emsamo empeshweni, kuthiwa nanga umfazi ezongena bese iphimbo lezidalwa liyo angizwa iqala mhla kuyolotsholwa kuyocelwa isihlobo esihle. Imali lale emsamo kuthiwa le mali siyocela isihlobo ngayo, makufikwa lapha kushiswa impepho kuthiwa kunabakhwenyana bezayo bese kuthiwa ayibekene esicephini ngoba imukelwa izandla, imukelwa ngesicephu. Isicephu sisymbolize umsamo. So into enza into zakho zifeyile kangaka aziqalanga emsamo. Aziqalanga kuphi? Imphefumulo yayilapha ya emsamo. So masiyokhuluma lapha emsamo siyoshisa impepha sihlanye ekhanda. Laba abacabanga ukuthi siye emadimoni asinandaba nabo, thina siyazi ukuthi kunemphefumulo etholakala ealtar kuphela. Altar kuphela. Ingakho noma uqashile yiba nawo amakhandlelana
ukuthi noma iboyfriend yakhe ifikile yazi ukuthi kwayona ayinyatheli lapha ya ngoba kuhlala amaphimbo ezidalwa zakini. Qhubeka mamkhisi. Koze kube nini mbusi ongcwele noqinisileyo? Ya. Ungahluleki. Mana. Lezi idalwa zisemsamo kodwa zinenkinga zibhitha. Zifuna impindiselo. Yidalwa ezafa zahlupheka zibanjwe umoya wepoverty isacabanga inhlupheko noma zilapha. Isacabanga impindiselo. But iadvantage yazo ziyazi ukuthi yonke into eziyifunayo zisebusweni bukaJehova. Aningizwa ke manje. Wena ukhe ebusweni kaJehova kodwa idalwa zakini zisekuze kuphi? Ni ingakho uLothi makubhubha iGomora neSodoma akakhishwa ngoJehova kwathunywa izidalwa ezazithunywe uAbraham zamhlwitha zamkhipha ngokusheshsha akasiphumelanga kodwa wakhishwa yini? Aningizwa ngoba zona siyasibona isikhathi ukuthi lesekuyisikhathi sokubhujiswa ngabantu into engcono ngoba akasiphumeli kungcono thina simhlwithe. Ngiyakufisela ngiyakufisela ungasali ku2021 mazithi 12 o'clock sengathi singahlwitha out of poverty, sengathi singahlwitha out of sickness. Ungena uthi bengigula kodwa ngasi after 12 konke yenzekile kanti sihlwithile idalwa zakho. So zaphuma zamhlwitha zaphuma. Lalela umuntu owazi idalwa zakhe unephimbeli extra ungadlaleli kuyena. Abone obeza bethi lo mfundisi wenu ngathi uthwele masike sathi siyamthinta izinto zethu zivele zibhethe abazi ukuthi ngaphakathi kithi kukhona idalwa ezazi amaqhawe ezimpi ziyakwazi kulwa. We masithi Jehova shaya sithumi zonke idalwa. Aningizwa bazalwane ziselective ezinye sibhekene nempumelelo nje kuphela. Ethi ngikutshele buka nje nesakho abantu sampumelelo bashiya nesigadi ukuphila ngoba phela nomoya wakho ukuzulale uvuke ekseni kunezidalwa eziwuvikelayo. Unless ungathi uyavuka ekseni umzimba uyawufuna usathana ufuna ukusebenzisa ngenza noma yini ukuxosha lo moya kuwena. Awuthi ngize ngikuprovele umuntu bayisegula kakhulu umzimba usukhandlekile umoya wakho uyahluleka ukuhlala. Nize nithanga Nkosi yami uphumulile bese gula kakhulu kanti uhambe before time kodwa umoya ubalekiswe ukhandleka komzimba usathana uvele wakhandla umzimba ngoba ufuna ukuthwebula lo mzimba awusebenzise. Qhubeka bamkhize ngifuna ukuthandeza. Uphindisele igazi lethu kulabo abakhileyo emhlabeni na. Alright. Uphindisele igazi kulabo abenza njani abakhile emhlabeni. Hawu. Bafile nje labantu babona kanjani ukuthi khona abantu abakhile emhlabeni? Bafila ngithi nitha abalambi abasomi ebekuwe khaya la nitha abalambi ababoni ngithi hayibo thina umakhelwane nje wathi wena idlozi aliboni nje. Buya kuze kimi buya uze kimi bafowethu mana bathi impindiselo kulaba abakhile emhlabeni. Khuluma abantu khuluma imphefumulo khuluma ini hayo ukukhuluma ini ikhuluma ngabantu abasemhlabeni. Prophet kumkani ikhuluma ngabantu abasemhlabeni imphefumulo ikhulumela abantu abasemhlabeni. Ayibo bafowethu kanti sinabakhulumeli ezulwini athi ngizwa ngala mana kukhuluma imphefumulo yabantu abangasekho
ikhuluma ngabantu abasemhlabeni. Oh, kusho ukuthi kunengxoxo ekumoya esingayiboni. Okay, masiphupha silanda iconfirmation yengxoxo exoxa uNkulunkulu nezidalwa. Yingakho sibona izinto esingakafiki kuzona. Because there is idalwa isekho. Hayi imphefumulo ayisekho. Kodwa baxoxa noNkulunkulu, baxoxa ngabantu abasemhlabeni. Makukhona abakwazi ukuxoxa impindiselo, kusho ukuthi bakhona nabakwazi ukuxoxa impumelelo yakho. I pray and I prophesy before the end of the day tonight, before kuphela ubusuku namhlanje, idalwa zakini azibe nengxoxo engcono noNkulunkulu, mazibe nengxoxo yempumelelo ngawe, mazibe nengxoxo yekusasa elihle ngawe. Ngithi la othule khona isidalwa sakho asibe nengxoxo. Shout yes. Funda mamkhizi. Emva kwalokho ngabona. Yeah. Bheka isixuku esikhulu. Okay, concentrate again. Isixuku esikhulu, yes. Ebesingena kubalwa umuntu. Yes. Sivela kuzo zonke izizwe. Yeah. Nemindeni nabantu nezilimi. Okay. Nemindeni nabantu nezilimi. So njoba uyigqaja ungagcina ezulwini yobukhuluma isingisi. Niyangizwa bazalwane? Ungacabanga ukuthi mawuhamba emhlabeni uyobe isizwe nesizwe sasiyisizwe esiyimele, imindeni ngemindeni. So njoba uandamine umndeni wakho la, ungacabanga ukuthi into eqala la emhlabeni. Uzithi anginandaba mina noma ngangixosha ngimiyeke lo uNkulunkulu. Njengoba ubadinga emhlabeni bayi-institution represented nasezulwini. Bazalwana ningizwa, angithi make konakala idalwa umndeni awuzwani uwodwa, ngoba i-disorder iqala kuma representative. My God, so konakala lapha ya kuma representative ezulwini, mosheka nasemhlabeni. Okuboshwa emhlabeni nasezulwini kunjani? Okuboshwa ezulwini nasemhlabeni isho ukuthi kunjani? Idalwa ziboshwa kumoya. Ingakho umthakathi mayizofuna kini angeke umbone ephethe idalwa. Uphethe nathi ngiphethe idalwa, uthatha inhlabathi yakini yala eninyathela khona every day bese manipulate idalwa zomoya. I-disorder iqale lapha kumoya. Idalwa esezulwini bazithi ziyadeliver, zideliver ngama address are wrong. I prophesy upon your life, zonke idalwa ezadeliver ingcebo emzini wrong azilandi. Kunezinto ekufanele ngabe unazo awunazo, usigcina ngamaphupho. Isidalwa siyakuvakashela bese idalwa ezimbi ziyabona ukuthi kade uvakashela. Ayi bazalwane, aningizwa bazalwane. Awuthi ngitshela uJesu akahambanga imamezela kuthiwa hayi uJesu usezelwe, izazi zabona zila eyikhona. Nawe kunese labona ukuthi umshado wakho uyeza, kunese labona ukuthi imali yakhe iyakhululwa. But I prophesy today, I prophesy with my eyes closed and my ears open. Angeke kulahleka izinto zakho ungabe usayithola. Uthi umprofeti uSamuel ma efika uSawuli kuyena uthi ingqongole beyilahlekile sesitholakele. I prophesy you will recover your wealth. I prophesy you will recover your destiny. I prophesy you will recover your career. I prophesy you will recover your destiny. Sengathi ungayithola into ezikulahleke. Listen. So njengoba represented lapha, uSathane is a deceiving spirit. Umoya wamasu, umoya wamanga, umoya ontshontshayo, isela lizi ngaphandle kokweba nokubulala nokubhubhisa. Izitori zakho zalahleka kumoya. Listen, let me tell you something. Ayikho into ezenzekalayo la emhlabeni. Akhona ukuthi kwasami nginebhadi nje, ngivele ngamunkulu umuntu ngempama. Uyazi ukuthi khona abantu abashawa bazibashawa ngisho uhlanya.
athi uyadlula emgwaqeni vele umsakazi uhlanya liyahlanya ekhanda alazi lwenzani nalo kodwa kunomoya othize. Listen, it's not about ukubulawa kwabantu but it's the spirit that is behind esenza kubulawa abantu. Angizwa bazalwane, asibambani nenyama negazi kodwa sibambene nababusi, the controlling powers, the stronghold. Ingakhathi uPaul, we are pulling down the stronghold. Uthi asinwi ngenyama negazi kwalahleke edalweni esezulwini kuzotholakala ezulwini. Okwethu, when we declare we are sending spirit, masikhuluma amazwi kuzwa ngishidala sakamoya. Ngiyathandaza kuzokulungela, ngiyathandaza kuzokuhambela kahle. Kwathi angimeleze into zakho ziyabuya. Izizwe are represented, nations are represented. Akubona baka Israel abameli isizwe simnyama, isizwe sinabameli baso. Anisangizwa ke manje. Kuyolunga mhlana yeke ukuthandaza uNkulunkulu kaIsrael nathandaza uNkulunkulu weAfrika. Anisangizwa futhi. Owamajuda urepresent amajuda, owabantu abamnyama urepresent abantu abamnyama, owabelungu urepresent abelungu. How come you represent wena abantu bamajuda kodwa uyemndenini wamaZulu? Ngoba izilimo zirepresented, imindeni irepresented, izizwe zirepresent. Somebody shout, I'm represented in heaven. Outing nabamela bangimele.